Kunomlandeli kaKhuzani osemlwela isikhathi eside. uKhuzani uselahlekelwe izinto ey'ningi egameni likaKhuzani ngokuthi nje uzithandela uKhuzani, akukho wrong akwenzayo. Sekukhulunywe kaningi kabi ebhecwa ogama lakhe uMhlaka-1 ku-TikTok, uzibiza kanjalo. Kunesigameko esincanyana esenzakalile lapha kade esemdletsheni, kade kunomcimbi kaMthandeni Summer Experience, lapha afika ahlangana khona nale mpuqumpuqu okuthiwa uSiqiniseko Mvelazi. Le idele uKhuzani iminyaka imoshela umsebenzi wakhe, iminyanyisa ngabantu, imbangela amazondo angenasidingo. Ifuna uKhuzani anokwe njengeqaqa emphakathini. Wafika wahlangana-ke naye-ke ngendlela ahlangana ngayo, ngesimo esenzakalayo-ke. Abantu abaningi abakhombisa ukungenami mhlawumbe naleso senzo leso. Okay, ngiyakubona lokho okwenzeka nangendlela okwenzeka ngayo. Iphoint yami lapha, kunabantu ababe-raise ama-concern avalid nge-situation, ababedideka ngempela, bakuveza-ke lokho. Kodwa kunabantu abasebethola ithuba lokuthi lo muntu vele sizomkhuluma kanjani kabi, ikuphi thina esizokwenza ukumphazamisa. Aseyavela-ke ithuba elinjengaleli balisebenzisa. Kunabantu abangakaze basho lutho oluhle ngomsebenzi owenziwa uMhlaka-1, abangakaze bekhulume ngisho nakanye, abakaze bengene kuma-live wakhe, abaze beparticipate, abaze besenda ama-gift makunema-live, mayeshaya ikhwela ukuthi akuhlanganwe kulolu Khuzani, abakaze benze lutho. Bakanawo ama-account o-TikTok, bayamazi futhi, abanandaba nje nalokho. Kodwa abakhuluma bazokadabuka imilomo. Uma kuthiwa kwenziwa izinto abayihluphi. Bakhona-ke ababekhalaza kuyiqiniso lokho abakukhalazelayo ngendlela yabo ngoba babemangele, bese kube laba abaney'nhloso zabo ababeyiphusha, ababenenhloso ukuthi agcine uMhlaka-1 enyanyeka-ke kuma-Blue Nation. Umuntu uma yonile nibona ngathi kunephutha elenzakalile, uyalungisa umuntu, asikho perfect, akekho umuntu 100%. Even uKhuzani ayenze ama-mistake athize empilweni, awalungise ngendlela alungisa ngayo. Nawe uMhlaka-1 manje nanibona ukuthi lenzakalile iphutha, ulungileke. Kodwa-ke ukumbethela ugodeni kwakuyosiza ngani? Ngeke kusize ngalutho, ngoba abantu basebekhipha ama-frustrations abo athize manje, kungasesikho ukuthi ingoba sebekhalaza ngalento eyenzakalile kulo mcimbi kaMthandeni. Mina i-question enginayo i-1, kubantu abalolu uKhuzani nibazi ukuthi bayingcosana ngale ndlela abayingcosana, ningajabula yini uMhlaka-1 bengaqhela ehlise izinga? Niyazi ukuthi kuthatha isikhathi esingakanani ukuvusa iskimu sakwaGoqa ukuze sibuyele kulesimo esisona? Kuney'nto nenqwaba kaGoqa eziningi, kunabantu abanama-account amakhulu, abamenzeli lutho uKhuzani except nje ukuphakama ngaye. Ayikho into ekhulumayo ekhombisayo ukuthi laba bantu uKhuzani ekumdefendeni makumele bemdefende. Abatholakala lapho uKhuzani abhecwa khona, akhulunywa khona kabi, kodwa bakhona bayaziwa. Abanye bane-access kuKhuzani, basondele kuKhuzani, bayishaya ngapha beyishaya ehlani babona kuma-live bekhuluma.
abanye babo abalandeli bahlala ko-live nabantu bama-Red Nation bedelela uKhuzani live. Kuthiwa eqhawuleni ukuthi lokuthi nje ukuthi linomona liyabheda, nale ngoma nje ayimnandi liyikhiphile, nale album hayi injani hey kwakungamele hlukanisa unyaka iqhawe lenu kanjani. Umuntu acindezele umuntu wakwa-Red Nation kwi-live yakwa-Blue. Abanye benu hlale sibabuka akakazi umhlaka-1 abambe live nomuntu wakwa-Red Nation. If ekhona ngicela i-video clip yakhona khona ngizokwazi ngixolisa. Manje kwabanye-ke iyiphi le mjunju esivuka esenza abantu bekhuluma kangaka, iziphi lezi inhlungu lezi ezaseyibaphethe abantu, ngoba kuney'nhlungu ezazikhona ey'julile ezazenzeka kwabanye. Mina ngayi-understand njengomuntu-ke emcimbi ukuthi ayihambe ngale ndlela eniyijwayele ngayo. Khona nokunye engingakwazi mina ukwenzela kumaskandi. Yebo vele kusiqiniseka akafuni ngaleyo ndlela leyo wenze kabi egameni likaKhuzani, wamdicela phansi. Wabuya umhlaka-1 wazochaza ngendlela achaza ngayo, naye indoda iney'nqumo zayo kumele iy'thathe. Kodwa-ke kwase kuyini-ke okwenzakalayo ngoba abantu sengathi sekungani le, ngoba sekukhulunywa ngathi manje uhlale naye phansi baphuza itiye bahleka, kwadliwa ngabe kuhleliwe laphayana ubone ukuthi shuthi bayazana laba bantu. Kwakungenjalo. Abanye benu abavumi ukuthi kunamagraji akhona thina nabanye singawazi. Abavumi ukuthi kuney'nkinga ey'ndala engaxazululekile eningafuni ukuyikhuluma, elifuna kodwa ukumema abantu kuzo uma sekwenzeka into enibona ngathi senizobambela kuyo, yabo, bese nikhuluma nithi nayibona lento. Phela manje uqala ukuveza okuhle akwenzile umhlaka-1, ukubala ebese uyakuveza-ke nalokho ubona ngathi kubi, ebese futhi ukuveza ukuthi indlela yokulungisa lento ithini, nawe uthole ukuthi-ke kwenzakaleni uze kufike lapho. Manje usumbethele esiphambanweni engathi manje ubuvele umlindile. Ngeke ngayithula ngayibuka lento ukuthi into yamaskandi inzima, into yokusupporting ngeke ingozi. Kumele usupport uqikelele mawukhuluma into, kumele into leyo moyikhulumile kumele wenze short nangelinye ilanga awu-act ngenye indlela, ngoba awuyena umuntu wena, awunawo amaphutha. Angeke yenzeka nje into eyiphutha kuwe ngoba awuthe lo mfana umfuni, usukhuluma kanjani naye, yini obusuyenza, angeke nje wena kusafika lapho. Abanye benu nithi umthandeni udunudunu kuyalinyanyisa, kodwa abanye benu sebeke bambona umthandeni, into enisimayilayo enimamathekayo nihleka uma nibona umthandeni. Nabanye benu uma bengabona umthandeni into ajabuliswa kwengane, ukubona ingane engathi uyipho sweet. Abanye benu bangajabula, kodwa manje bafuna ukwenza ngathi omhlaba kumele bebe perfect. Kanjani? Hlele siwenza amaphutha each and every day, siyawenza amaphutha. Manje kukho konke akwenzile umhlaka-1 edefend eyedwa TikTok eyedwa wazothola i-team emsizayo. Ngalokho hey afowethu, mina ngazi mina kusetshenzwa kanjani. Amasotsha njengowayo umhlaka-1 awandile, afew. Kuningi kumlahlela umhlaka-1, ama-threat awatholayo mihla namalanga. Kodwa-ke akunandaba, abantu baku-appreciate vele if wena awusekho kuleyo nto leyo, sewaqhela noma awusekho nje sidalo bese bethi hayi kwakunomuntu oyekanje. Kodwa uma usakwenza lokho bathule nje bayabuka. Ngelinye ilanga bafethu kumele sithole indlela yokwenza izinto, especially uma kwenzeka into enjengale, sithole ne-information ephelele, singajaji bese siyabuza after sesijaje sakhuluma, yabo. Mina vele angithande ukungena empilweni zabantu ukuthi umuntu wenzani. Umuntu uzenzela lokho azenzela khona and umuntu unama-reasons wakhe. Kodwa-ke isotsheni njengomhlaka-1 bafethu afew and aselahlelwe nezinto ey'ningi empilweni yokuthi nje balandele uKhuzani. Sikubheke nalokho bafethu.